Nyaka ka-2023 uNkulunkulu engathi angakulonda ekubusise kukhona konke nje okwenza empilweni. uNkulunkulu ekwenzele impumelelo nje, kuvuleka iminyango, izitha ezikufisela ukubi zingaphumeleli. uNkulunkulu eyijabhisa izitha zakho, uNkulunkulu eyidumaza izitha zakho. Sikufisela okuhle kodwa usabhekana komfanekiso oqosho uthinta yamaphupho. Mina ke ngupastor unike sicela kwenze okubalekile. Subscribe kule channel bese ke uqiniseke ukuthi uyalike nje ubusibhekele le video. Uma ukuthi uNkulunkulu ukubusisile nawo amandla afanele, ungakwazi ukuthi ucontribute ku channel number ekhona lapha na ke account number, ungakwazi ukuthi uyisebenzise Standard Bank. Sibheke iphupho lika sisamkelisiwe kaSiziba uthi ke uphupha ubala incwadi yamafa ebhalwe ngumfowenu ngabe kutshoni. So ngiyacabanga ukuthi la nokuba ke esebenzeke ilanguage esingayi understand uthi ke la uphupha ubale ngicabanga ufuna usho ukuthi ke ukusho ukuthini uphupha ufunda incwadi yamafa ebhalwe ngumfowenu. Usho ukuthi la ukhuluma ngewill, ngolika Jodi ithiwa ke iwill, kanti ithiwa ke incwadi yamafa ngolwamanguni ulimi. Ngafushane ke la ake siyazi ukuthi iwill iqukethe izinto osuke zingamafa zizoza kuwena, ukuthi uzosuka uthola isilinganiso esingakanani saloku osuke wabelwa kona umuntu osandlulile emhlabeni ekushiyela kona wena, noma usuke uzokuhlomula. So kufanele ukuthi sikuthathe njengophawu olungachaza izinto ezinhle kahle hle ukuyithola incwadi yamafa. Number 1, asike sithi thina uma uphupha la incwadi yamafa sikuthathe njengophawu oluhle kakhulu. Uma ubona leyo ncwadi yamafa lusho ukuthi mhlawumbe usuke uzokwenza inzuzo, usuke uzohlomula, usuke uzophumelela kungekudala empilweni. Number 2, uma uphupha futhi incwadi yamafa sikuthatha njengophawu oluhle kakhulu. Uma ubona incwadi yamafa lusho ukuthi lindele ukufezekiswa noma ukufezeka kwesifiso sakho sesikhathi eside ngosizo lomunye umuntu. Kufanele sikuveze futhi ukuthi okwesithathu esingakusho ukuthi uma uphupha incwadi yamafa uphawu oluhle kakhulu uma ubhala incwadi yefa wena, lusho ukuthi uzokuba ke nempilo ende futhi enhle. Yabona, usho ukuthi usazophila isikhathi eside. Number 4, uma uphupha incwadi yamafa ufuna sikuthathe njengophawu olubi uma ibhalwa omunye umuntu. Yabo, lusho ukuthi ungase kube nombango emndenini, ngase kube khona ukuphikisana noma umbango othile ozodinga ukuthi uprove ngendlela ethile emndenini. Hebrews 9 verse 16 ithi, for where a will is involved, the death of the one who made it must be established. Number 5, futhi uma uphupha incwadi yamafa sikuthatha njengophawu oluhle kakhulu. Uma uthole incwadi yamafa lusho ukuthi uzoceba, uzosimama, noma kuzophumelela ngokuhamba kwesikhathi. Yabo, okwesithupha esingakubala futhi uma uphupha incwadi yamafa ukuthi kungaba uphawu lobuma uthola incwadi yamafa. Kwesinye isikhathi kuyaye kusho ukuthi umuntu ongakwazi ukuzimela ngakwezemali, noma awukwazi ukuzimela ngokwezemali kamanje futhi uwethembele noma uncike komunye umuntu. Hebrews 9 verse 17 ithi, for a will takes effect only at death, since it is not in force as long as the one who made it is still alive. Yabo, so okusho ukuthi ngeze ku dependent okwamanje, ngeze akhambi kahle financial. Kanti sikuvale ngokuthi ke uma uphupha futhi incwadi yamafa sikuthatha njengophawu lobuma ulahlekelwa iyona ke lencwadi yamafa, ngoba kusho ulindele izinguquko ezimbi ezingahle ifike, noma ke kungahle kuphambane izinhlelo zekusasa lakho emkhakheni okona njengamanje. Kophambane inkomisha emsebenzini, kophambane inkomisha ebusinessini, kunezinto ezingahle zingahambi kahle. Siyabonga kuNkulunkulu ekulonda engathi ke kungahamba kahle konke okufisa empilweni. Qinisekisa ukuthi like and subscribe kule channel. Be blessed.